Sanibonani igama lami ke ngikwazi ukwansele ngiphuma phansi lekandla emahlathi amnyama ngiyanimukela futhi namhlanje ku YouTube channel yami lapho sikhuluma khona ngento eziningi ezahlukahlukene lapho sithi khona kwazi insele his opinions YouTube channel ke leyo and you can always subscribe and press that notification button ungakhohlwa ukucomment sixoxe nje sibonisane singaphikisani singadebate but kube ukuthi nawo wakho umbono siyawumukela siyakuza ukuthi uthini namhlanje topic esizokhuluma ngayo siqala sayixoxa before even singena kwi-camera so sixoxe off camera seseyiphinda futhi manje siyayixoxa sibe nempikiswano eningi kakhulu ngendaba ukuthi umshado ubalulekile na into ebalulekile ngomshado angifuni ukuthi ngize ngibingelele ngizovele nje ngisuke ngihlalo dabeni bafethu umshado ubalulekile yini Nkosilethu umshado ubalulekile ngesingawo for me it's not important umshado okay usuqedile price sawubona umshado ubalulekile mfethu awubalekile ba ubalekile yeah ubaleke ngani mana before uye Nkosilethu indaba ubaleke ngani ibalulekile ukuthi lo muntu omthole noma ohlangane naye ukuveza ukuthi uyimisele ngaye sure awuphili nje ngathi uphila nomuntu oqhumetsheni ngiyathola yeah uqhamuka ekhaya thizeni yeah so hlonipha yena uhlonipha nakubo usuku udlulisa nje lezo zinto kangangokuba ngibuye ngibona ngesolo ukuthi nasabantu besinto so sure kubaleke kangangokuba even uthola ukuthi umuntu uyashadiswa ngisho sashona omunye because kunezinto ezisala eziningi so ngibona ngalelo so okay ngathi ufuna ukuphikisa intokazi but then no ngiyamuzwa with akayisho you Bryce kodwa between mina nomnyeni wami ukuthi shadile and ashadanga it doesn't really contribute to the relationship not ngisho ngenxa yokuthi if the relationship ibigcwele ama insecurities before nishade sure even if now mase sekwazi abantu bakini sekunanokuthi lawo ma insecurities bazokwazi ukuthi how insecure you are ku relationship yakho so invite even the family to know ukuthi kwenzakalani within the relationship yeah uTK ngiyambona uzongizomphawulisa kule topic because now ngimuzwa ngathi nama points athile phethe camera lapha TK guys uMshado esebenza naye ona iTKL films whereas bashoota so zonke into zami engishuthayo ekhanya kahle isuke ishutho yena ekani lezi ezinye nginokuyishutha but lezi ezinye ekhanya kahle isuke ishutho yena so namhlanje somkhulumisa so mangiloko ngibiza igama lika TK we have uTK ohleli ngale uyathanda ke na ukukhuluma akafuna ukukhuluma he's a vendor guy nizosixolela nje isizulu sakhe sithanda ukuthi sicishe sifane lesomfuke no chiwari kodwa sona isizulu sakhe siyazwakala so ngizomkhulumisa kule nto ngoba benama point athe uqina uTK lapha umfoka takalani TK utakalani malume wakho noma isibongo sakho isibongo sami sikando uNdou UNDOU yes utakalani malume itakalani company okay it's fine so umfoka takalani kulungile umfoka Ndou mina ngesingami Nkosilethu ngithi umshado ningangawubona ezinini ubalekile but umshado uyisibonele sihle einganeni zenu lokho eniyikho einganeni zenu zikhula zibukele kukhona ngoba kuyi foundation right yokukhulisa ingane ngomthetho wodwa ninge ngashada nina nomyeni wakho ngokuvumelana ukuthi asifuna ukushada we agree but leyo nto leyo niyoyitshala naseinganeni zenu ukuthi akubalekile ukushada whereas kukhona la okuyophinda futhi izingane zenu ziwudinge umshado mhlazana idibana nabanye abantu abayimisebe ngokushada mhlazana ziwudinga noma kuyiphoqa ukuthi ayishade ufica ukuthi eziyawunqaba zonqaba ngama point angaphelele ngokuthi abazali babe ngakholelwa umshado noma ngokuthi abazali babe ngashadile nansi ke indaba yingakho ufica umfana ongakhuliswa ngobaba wakhe ekubalula kuyena ukuthi alahle ingane yakhe endodana noma lahle ingane zakhe that's why if ukhuliswe single parent ungasiboni isidingo sokubaleka sokuba nomndeni so wena okhuliswe
i-single parent noma ukhuliso ogogo noma owaba nebhada abazali bashona uyadinga ukuthi uyishintshe leya direction yonke leya cares iphele ngawe to start i-cares entsha emndenini enhle uMshado awulona isiko kodwa kuyindlela enhle oyicabela izingane zakho ukuthi izingane mayikhula zikhule ngedirection ethile under umthetho kaMama noBaba but then kwazi you get ingane ekhule under the roof of having abazali wife and husband, yes. which means they are married but they're not the happiest or abakhulanga ekhaya eli healthy, which means ukuthi bashadile bafaka ama-ring, it doesn't necessarily bring the security to ingane, it doesn't necessarily bring a healthy family relationship. Ufica umzali shuthi inkulumo yakho ithi ufica umzali osingile akhulisa izingane zakhe ngendlela engazuthi masiyibuka zibuka ngaziphuma emshadweni ngendlela eqonde ngakhona, and ufica ukuthi i-relationship yomzali obeyedwa i-health ukudlula abazali abo2 behlangene, right? So lezo zinto lezo u-negative no-positive basempilweni izinto ezikhona esiphila ngazi zenzakalayo. Ukuthi nishadile doesn't guarantee you a safe home or doesn't guarantee you ukuthi ngampela senzoba happy. Exactly. But it's a good foundation. It might not work for you uMshado. So askizi ngeqolo. Okay. So I think lento is driver to into ethi when do you get married or who do you get married to, because I think ilapho when we get to answer leyo ma questions esikwazi ukuthi okay at mhlambe at a certain point kwi relationship mase mhlambe senazana ngokungaka or mase sekukuthi senifike to this certain level good relationship here, and you see ukuthi you are committed before you even, because abanye abantu they get married because they are looking for a commitment or they are looking for a security and insure and assurance. Sure. So if ever those things are not present before uMshado, even if you ungenela ngale ushadile, they will still not be present. I-conversation yethu bengicabanga soyikhuluma le ichaza ngakhona ukuthi when who kanjalo kumele ushade naye. I think ilabe siqale khona sino price masithi ubalulekile uMshado. Besaqale nje kutheni kubalulekile ukuthi whatever wena ungathola ngithuba lokuthi ukhule ngakho, khulisa izingane ngakho. Asikakafiki ukuthi ubani kumele umshade unangaki, ubani umuntu right kumele umshade. Singaphikisana kele asifuni ukuthi siphikisane ngokwama choices wenu empilo, ngenxa zokuthi nongabe usumthola umuntu right ofuna ukukushada and nawe uyambona ukuthi right, but ngokuba wena ukhule ngokuthi umshado akuyona into ebalekile mhlambe from kubaba wakho noma wakho or mhlambe from kubazali bakho abakukhulisile, uzukhulu ube mdala with an idea ukuthi umshado awukho right. So you need to have your own perspective when it comes to umshado. You need ukuthi ube nehlo lakho uzibhekele wena ukuthi umshado uzokusiza kuphi. If wena ngokusebenzele personal it's okay, and if mina uzongisebenzele ukwazi it's okay. If uyamsebenzela uBryce umshado it's okay. Yabo, if awumsebenzeli futhi it's okay. But now we also need to check ubuhle obuqhamuka nomshado nobubo obuqhamuka nomshado. Mhlambe ke mase kuthi akukho right ukushada makunje, ku right ukushada makunje, akukho right ukushada nomuntu nje, ku right ukushada nomuntu nje. Yabo, umuntu nje angeke sikukhethele thina umuntu okumele umshade, umuntu esicabanga ukuthi wena uyichoice yakho. Angingathi ke nomuntu esefikile uyichoice yakho nobona ukuthi ngakwazi ukuthi ninakho umuzi nivusa umuzi nibe nekhaya izingane zethu nikhulisela ngaphansi kwefoundation right, ngenxa zokuthi we have this narrative onekhanda lakho ukuthi umshado awubalekile unqabe noma usufikile. So you need to have a way of ukuthi unqabe umshado uma ubona ukuthi uza ngesinqele. You need to have that thing. It's a good thing to say umshado ubalekile. Angeke ngikwazi ukuthi ngimukele umshado ngoba nakho uza no soma business oy billionaire wa somewhere. Lo mshado awuzi ngesandla sokudla, uza ngesinxele, and ngenxa zokuthi mina umshado awuyona priority ukwazi ukunqaba. But nongabe usuza ngesandla sosikudla ubone ukuthi umshado right, lo muntu right ufanele vele ukuthi ngimshade and naye singakwazi ukuphilisana kahle, singakwazi ukukhulisa izingane zethu ngendlela right, umukele.
Yabo? So if umukela umshado right, nezingane zenu ziyokhula ngaphansi kwesisekelo right, but uma umukela umshado kumuntu kwawena ubonile ukuthi akekho right, wawumukela umshado ngenxa zokuthi ucabanga ukuthi umshado uyinto okudlala, ingalapho nokhulisa khona izingane ngaphansi kwe relationship toxic. Yeah. So now to answer your question ukuthi ubani omele umshade, kumele ushade nini, isiphi isikhathi esiright sokuthi kahle kahle ushade, ubhekani before umshado umuntu. I think before you even getting to a point ukuthi niyashada ukuyikhuluma TK ukuthi kahle kahle there's nothing big about umshado. Umshado nje igama. If benikwazi ukuphilelana out of umshado niku relationship nje niyithandanela, you can always continue nithandane noma senishadile. But abantu the way bewuphatha ngakhona umshado noma uchaza ngakhona umshado bawuchaza ngazo ukuthi manje umshado emshadweni kunenye impilo ehlukile kunalebe niphila before umshado. So you can even continue live the same way beniphila ngayo before nishade. So now abantu banede beshade beshintsha indlela yokwenza. Abantu bayishintsha kanjani na indlela yokwenza ngenxa zokuthi abanye bawuthenga umshado. Ngithandana nawe umuntu okanje. Nginethe ngushade ushintsha ubuwena ube omunye umuntu. O ngithandana nawe ngiwumuntu okanje. Ngilinde nje ukuthi uvume ukuthi ngishade sinede shade ngibe omunye umuntu. So abanye abantu ba ama scam before umshado. Ba ama reality emshadweni. Yabo ngenxa zokuthi bona umshado bawuthatha njengento enkulu, they even feel a need to lie about themselves so that they get into umshado. So ufica ukuthi ubhuti omdala uyayikhohlisa ingane encane noma ingane encane ngokweminyaka yena mhlawumbe una uko 35 ingane na 20 wenzela izinto ezinhle iphethe kahle uyayitotosa uqeda ukudivorce umfazi ayimshaya emhlumeze emhudula nangemoto. But ngoba usetholele ingane engakuvezi zonke lezo zinto ngaye ngoba ufuna ukuthi lengane imshade inethi ingane ingene emshadweni ayizalisa abantwana abawu2 sekuyavuka lokuthi yena uhlaza uyahlukumezana. Yabo ingane ezozalwa lengane seyizalwa ngaphansi kwesituation ukuthi this is toxic. So abantu bayashintsha before, abantu bayashintsha after umshado bengabi lento ade beyiyo before umshado. But mina I say as much as you don't believe emshadweni, but I don't think it's necessary to reject umshado kumuntu ocabanga ukuthi right kuyena moku relationship nayo even after outside of umshado. And I think umshado isisekelo right. Mina ngikhulisa ngomshadweni angazi nokuthi umshado into enjani. And but deep down I know ukuthi mina ingane zamase ngikuthiwa ngikhulisela ngaphansi komshado. Ngifisela into enhle. Ngiyathanda ukuthi ingane zami mayibuye esikoleni zize kubaba nomama ekhaya. Yeah. Yabo ngiyathanda ukuthi ingane zami mayibiza ubaba zimtholela mayibiza umama zimtholela. Mina ngaze ngithole opportunity. I want to change that. Yes. Angishadi because ngibona abantu beshada. Angishadi ngoba ngizwa abantu bethu umshado omuhle. Ngishada ngenxa zokuthi I want to have this beautiful family. Angifuni ukuthi ngife ngiyindoda eyodwa. Angifuni mina ukuthi kuthiwa anginamama wakwantsele ekhaya. Yeah. Ngifuna mina ukuthi kube nomama wakwantsele ekhaya la ngiphuma khona. Yeah. Yabo? Cause ngiyafuna ukuthi ingane zami zikhombe kubo. Yeah, mhlambe futhi ziningi izinto oyibonile eziyinkinga. Mhlawumbe mama nobaba bengagcinanga ndawo. Beshadile. Yeah. So now I can relate entweni kanje. So kuningi engibonile ukuthi ngokwami nempilo akuhambanga kahle ngendlela okumele kuhambe ngakhona. Kwalunga ngoba ngangikhuliswa vele ugogo right. Kwalunga okunye cause uma way right. Even ubaba wekude nami but way right. But sengiyacabanga kuba labantu babehlangene beyinto eyodwa. Okuthi nongabe kuthiwa wayishona uma ekhona ubaba eduzane kunomuzi ekhaya. Ngabe namhlanje mina nginali ikhaya engilikhombayo ekwakuyi foundation eyishiwe yakhe umama nobaba. But till today anginayo foundation erate ngikhombayo ukuthi nanga umuzi kababa nobaba. Yinto ehlalele mina le ukuthi ngiyenze. If mina kuthiwa ngiyenzi ngenxa zokuthi ngibona ungabalekile umshado to any relationship engena kuyona, then or ngidate nje anginalo iphupho lokushada ngabe ngiganga ngani bangane zakwethu. So mina ngidate ngoba ngifuna ukulungisa enye into engenziwa ngobaba, ngifuna ukuyipha ingane zami. Yeah. So nezinye ingane engayithola before umshado ngifuna ukuyiqoqa ngiyibuyise ngiyilethe ekhaya. Zibe nekhaya ekhombe ekhaya. So basically that's the way of umshado. uTK ukhuluma enye into la. Ungamnika microphone. Ukhuluma enye into la uTK uthe umshado isex njani ngizoyichaza the way uyichaza ngakhona but uyikhulume the uthe awukho umshado ngaphandle kwesex or awukho uthando ngaphandle ibe ngalendlela ibe ngakhona. Okay. I think leyo ngizoya kuyo maybe ekugcineni. Sure. Manje ngine I have something different about ilona umshado. Sure. Whereby ngithi nami on my side I feel like umshado awubalekanga. Why ngithi umshado awubalekanga is because
siphila nabantu abashadile every day. Okay. And if you see what they do or what they spread to abantu la abangashadanga, trust me, you won't get married. But those are the people that in the public they act very happy. They are happy, but they just beautiful cars with dead engines. Yeah, True. Yeah, they look happy, but inside they're not happy. That's why most of them they get depressed. Most of them they kill each other. True. It's because of the marriage. So the marriage is cover coverile abantu whereby umuntu uyathini angeke ngisho indoda yami or angeke ngisho umfazi wami abantu bazongibheka kanjani. While kulomshado loyo they are not happy, but Sure. Yeah. it's status. Just the register le ayimakhile ukuthi okay, I'm present. But Akasafuna ukuyicancela ukuthi no, I'm not present. yes. True. So it is so now wasuyibeka so siphinda siyibheka ngalendlela lebeka khona. Wasuphinda uyibeka ukuthi TK i-relationship nje ngoba nakho khona i-sex. Nomshado uMshado ngesex. So nganza kwethu ngicathi ngiyamuza uTK uTK ukhuluma ukuthi kunabantu abasemshadweni. Umshado wabo muhle unjengemoto enhle. Ependwe kahle. yeah, Masibabuka lapha ku social media noma sibuka imizi yabo sibabuka bephuma bebambene ngokucicana. yeah. But inkinga isenjinini. And izinto abaxoxela zona ngemshado yabo ngakwenza ukuthi kwawena ungakufisa ungene emshadweni. Ngoba into zabo is toxic. But kwaba ne point uBryce engibone phambi sandla ufuna ukuliveza. No, mina bengithi lento singayifanisa nebusiness. Okay. Yeah, baningi abantu abazamile ukwaqala ama business afail. Sure. Noma fail sebaqalile. Okay. Kodwa lokho ngeke kusiyekise ukwaqala ama business. Injalo. Futhi ngeke size sisho ukuthi akubalekile ukuba nebusiness. Yes. So same thing nala emshadweni siyeza mhlambe masiphila nabantu abashadile ukuthi mhlambe abanye noma most ayikho happy. But siyazi ukuthi there is a good that can come out of Umshado. Askisi before powder was Bryce, but don't you think it's a good thing for a business person ukuthi athi okay, let me observe majority yalama business aqaliwe, right, and afail. Then when you observe you see ukuthi alekhe kuphi before you start your own. Now uthola ukuthi uzama lapho ukuthi ungagcini usuwela on the very same failure that those business awele kona. Yazi ukuthi ngingakuphuli nami ulimi siyaxoxa ungaphulana ulimi. Uyazi ukuthi as much as uBryce senze sibonelo ngebusiness ngiyasithanda sibonelo sakhe, but angifisi futhi ukuthi sidwele kakhulu when it comes to ibusiness. Ngenxa zokuthi uthi uGhostLady yena na kwibusiness kufanele sibheke ukuthi lokho kufailile kuphi, yabo. And whereas masithatha sibuyisa ngapha emshadweni, isizathu esikhulu sokuthi imshado eminingi ifail ingenxa zokuthi abantu abashadile ngoba singabo nokuthi bona babeshadela isingesingabo, bashadela ukuthi abantu, yabo. Most abashadele bona ngoba nakho bebekudinga umshado, badinga ukushada, bashade ngenxa zokuthi kunabantu abashadile ababukela kubona. Yeah. Yabo, so if uzoshada ngenxa zokuthi ubona umakhelwane eshadile, if uzoshada ngoba nakho ama colleagues akhe ashadile, if uzofakela umuntu wakhe incindezi ukuthi akupropose ngoba umngane wakho propose last week, if uzofuna ukushada ngoba ubona ideko yakomunye umuzi inhle ngalolu hlobo and now you wanna beat that deco, then it's a problem. So I believe ukuthi umshado it's a personal choice okumele wena uyenze nivumelana nomuntu wakho ngokwazi ukuthi emshadweni this is the life esiphilayo and le life esiphilayo kukho ngakho kuzoshintsha, because baningi abantu abashadile that I can tell you ukuthi bashadile ba happy and baze bafa baba no 90. I think nawe TK unabo abantu abaziyo abana 100 years namhlanje abashadile. And kukhona lezi inkinga okhuluma ngazo. Impilo inenkinga ngaphandle ukuthi umshado unjani. Ngingedwa mina nginenkinga, kodwa ngihappy mangibuka ngaphandle, right? Ngaba sinabo abantu abacommit suicide, which means kwa wena uwedwa yakwazi ukuyixaka, uzuyibulale wena uwedwa. So uyakwazi ukubeka uhappy uswenkile umuhle and nekusasa uyigaxa umchilo. So why is the problem makuyinkinga yabantu abawu2 abashadile but leyo nkinga ngingashiya ukuthi hey akukho mnandi wenganza ukuthi ukuphila.
nibabona nje becobezela kanje uprice iziningi inkinga phakathi vele inkinga impilo inenkinga. It's just that inkinga mawuwedwa ukwazi ukuyisotha uwedwa, even noma seni u2 zamani ukuthi inkinga ayini no2 nisothe no2. So for the fact ukuthi khona into okwazi ukuxoxela inkinga yakhe esemshadweni exoxa kuwena as ukuthi uyakudiscourage or ukwenza ukuthi ungangena emshadweni, kubonakala ukuthi vele umuntu oyinkinga kulo mshado uye lo muntu oxoxelayo. Yabona nje mina ngangifuna ungena ebusiness lama Uber noma ngifuna ungena kulo business lelo, ngithi sengiready ukuthenga imoto, ngibuza umuntu odriver ama Uber, umuntu engitshela look nalo hayi ayisebenzi lento, ayisebenzi, imali incane kokungcono ngesikhathi esithile. So ezinye izinto mozozenza noma ungazenzi uyiyekiswa abantu noma uzenziswa abantu awusoze wafika la usuku yakhona. Yeah, khona ufuna ukusho price. I know ilapha benyakhona ukuthi noma ngathiwa yini le enzakala kwabanye abantu, ngingaobserve ngibuka ukuthi kule mshado kwenze ukuthi nokuthi, but still akungivimbi mina ukuthi ngishade mangibona ukuthi kungifanele noma yeah, because uzofica ukuthi abanye abantu singabantu sinedinga ngafani. Khona abanye abantu abaqala ngemoto mebephumelela, khona abaqala ngomuzi, khona abaqala ngokushada, right? So ama personal choices wakho awangafani nawo umunye umuntu, and at the same time umunye umuntu akanalo ilungelo lokublame with your personal choices. So wena TK njoba wakhetha ukuthenga ama camera akho ngiyawazi adura, maybe they worth imoto yami or maybe adura ukudlula imoto. So omunye umuntu ngakubona uphethe ama camera masejela ukuthi TK akanamali, kanti uTK ajudge mina ngoba ngihamba nemoto etshela ukuthi izinto akwazi ihamba kahle empilweni, kanti uTK his choice was perfect for umsebenzi wakhe ukuthi athenga ama camera. And umuntu akanalungelo lokungixeka ethi awubona uTK benza imali ngokuthi bona banama camera wena akwazi ukugijima uthenga imoto. Nami it was my personal choice because umsebenzi wami ukutravel. Yabo? So empilweni sinama choices wethu esiwenzayo, which is ama choices wethu asinalungelo lokuthi sithi ungayenzi lento ethile ngenxa zokuthi usibani bana imisebenzelanga. Wena ungathenga ama camera because kunomunye baba wakashanga sewathenga ama camera ahlela aquvile endlini akawasebenzisi umosha imali. Mosukuthenga imoto wena unganandlu. So in conversation icishe ifana njengaleyo, masukuthengiswa ama lose kule ndawo ngenxa zokuthi mothengisa ama lose abekho abantu ababhema kule ndawo. What if abantu bazoqala ukubhema ngoba sithengiswa wena? Yabo? So ngesingami mina ngibeka kanjalo, and ukuze kwavela ne point akathe khona uTK of camera bafethu uthi uTK uMshado nje awilutho ngaphandle kwesex. uMshado nje ayikho into engake sokuhlanganiswa, kusuke nje kuyikhandelwa nje ukuthi vele bayiphushela ucansi. So ufuna ukukhuluma kosileti? No, I'm listening. TK bayikhandela nje ucansi, babhizi nocansi. Samphikisa ke ngane zakwethu, but simphikisa sacishe savuma sino price. Because besithi ayikahle ino kahle TK ukudlala ngathi. But wayesethi what if niyathandana nomuntu and then there is no sex? Would you go the whole year without having sex? And then sasibona ukuthi umshado ngezinye izinto ebamba sex. Njalo isex ngezinye izinto ebamba umshado. So once kwaleka the excitement yasekamereni, maningi ama possibility ukuthi umshado ungaphoseke wena. So once you lack lokho benikwenza nisajola, niqablana, nidlalisana, nithintana izinqa, niba nqunu, niba naughty, nikitazana and go to bed and have different things enzenzayo in terms of ucansi embedeni. Lezi zinto lezi ziyakwazi ukuthi zibe ne long span when it comes to a relationship. But the moment you lack that excitement, that's a moment iqala amanzi engena endlini. Because umuntu wesifazana once uphuma ngaphandle wathola umunye umuntu akazomjabulisa, and then now there's no more excitement, usehlele endlini eza ukuthi uma register ukuthi ushadile. So once indoda yaphuma ngaphandle athola okunye ukuyijabulisayo, isihlele emshadweni ukuthi make register. So as much as zikhona into ezenzayo, is it we are business minded like haya, is it content ezinye sisihlanganisayo within umshado? But for the fact that you guys are having sex, enye into lenibamba ukuthi umshado wena uqonda. So the moment kwalahleka sex endlini, the moment amanzi engena endlini. So sex is part of umshado, and once you prioritize sex emshadweni, uprioritize zonke izinto. So nongabe seyibheda kanjani izinto, hambani yokudokotela benisize, makuthi khona ungasavukelwa, makuthi sekhona umuntu osengena kwa menopause, hambani yokudokotela benisize ukuthi niqhubeke niyenze lento ngoba i-spice ku relationship. And ngolunye usuku yofanele sike sithole kubantu abadala sebeshadile abafana angengibabiza ngamagama because ngisuka ngaphatha amagama o sex. Abantu abadala sebeshadile beke besisize ngama seminars othando besifundisa ukuthi ukuze beshade bephile isikhathi eside nje kwenzakaleni. So basically mina ngesingami umshado balekile because I feel like ulaya i foundation e grand for ingane zami ne generation ezayo ngesingami.
so if akekho ufuna ukusho nofuna ukuphikisana nalokho kulungile ke nganza kwethu but we agree to disagree and qimshelele siyabonga kakhulu nibe nobusuku obuhle lale kahle bye.